Uyazi wemsisi, ngiyezwa nje abantu bangithuka bathi nginomona. Anginamona mina. Umile kumbuzo manje, ngiyabuza, ngifuna bengiphendule. Iyiphi ingoma kaManqele owakwayicula iyedwa nje, engafisharishe phara, engafisharishe muntu, engafisharishe sifebe? Iyiphi owashaya imiliyoni wathiwa ubeyedwa nje? Nansi abafuke bengitshele namhlanje uManqele sithi vuka nsizwa ungidubule ngenxa yengoma anabukeliswa kuyo. Simsizile Manqele lezi ngane, simsizile nje. Nawo le kuthiwa ngithule ngingayithukanga, imsizile uManqele yangane. uManqele akanayo ingoma ayeyokuthiwa yimiliyoni owayecule eyedwa, asaze siswe zonke ingoma kaManqele okuthiwa isha ngemiliyoni uyanabukeliswa. Cule noSminofu kwathiwa yimiliyoni, wanabukisa uSminofu. Ile owayecula nayo lipho lokuthiwa ulwa, wanabukisa ulwa. Ile ale ntombana le yamathanga axuza ngathi ihlethi zakhe, wanabukeliswa yiyo. Ayikho ingoma kaManqele owayatrenda kwathiwa liyabhubha, uvale zonke iy'ndawo ngoba sekuthiwa nje umgodi uyabanda, ubanda kade esiqeda yini amangafu. uManqele akanayo ingoma ake wayicula eyedwa yashaya amamiliyoni. Iy'ngoma ey'shaya amamiliyoni iy'ngoma anabukeliswa kuzo. Akeke yimele, sesikhathele, sesiyabonga-ke la mantombazane akhe, sesiyabonga. Akeke yimele kuManqele, sikubone ubunsizwa bakaManqele ukuthi cha, uyinsizwa naye, ingoma uyimele ucula yedwa. So waqala sekuthi uyimbuke kwakuthiwa umphako, wabona ukuthi kuyambambezela, ecule yedwa, sibone ubunsizwa bakhe phela ukuthi uyinsizwa, nsizwa nabukeliswayo phampasi.